Sanibonani la kuwanisho phakama Mbingelelo Sifundo. uDumakahle kwisitoro sakhe la yinxusa khona ama-kwi-INVOICE sebeze bashintsha i-invoice bafaka igama lakhe ngendlela abajabule ngakhona nje ngokubona nje lapha mbukeli la kudwetshelwe khona igama lakhe uDumakahle ukuthi uma uqeda kuthenga leyo mpahla vele negama laDumakahle uzokhumbula mbukeli wethu uyinxusa la kwama-kwi-INVOICE. uDumakahle-ke ubese eyikhalela futhi ngokuthi imbangi yakhe akayizwa nhlobo, ingcono bemfunela enye imbangi. Uzokhumbula-ke imbangi yakhe mbukeli wethu inkosi yamagcokama. Cela nje mbukeli wethu usho umbono wakho ngalolu daba ukuthi ngempela ngabe akayizwa ngempela imbangi yakhe noma nje iphushela amampunge nje uDumakahle. Ngicela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.